أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi tshelani amaJuda namaKristu nabo bonke abantu abangakholwa kumdali. Tshelani amaJuda namaKristu nabo bonke abantu abangakholwa kumdali. Sengikhuluma namaRoma, abantu abakhonza amadlozi, ama-watchtower, bonke nje abantu abayikhonzela okwentando yabo. Umdali uthi sinitsheleni ukuthi seniyedlulela. La taghlu fi dinikum. Musukwedlulela. Seniyedlulela manje. Ngendlela senenza ngakhona seniyedlulela. Ngesigoli bathi uhuhile. So uhuhile manje isiqalekiso sesingaphezulu. Seniyedlulela manje. Kodwa nibe niyibiza ngamakholwa ekukholweni lokho nina senenzani seniyedlulela. Okay. La taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, ngaphandle kweqiniso. Ngendlela senenza ngakhona manje iqiniso kini alisanisebenzeli. Alisasebenzi kini iqiniso. Into engasekho ezimpilweni zeli iqiniso. Seniphila nje ngamanga kuphela nokudukisa abantu, that's all. Into eseniyiyo. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu. Uthini-ke manje umdali? Futhi ningalandeli izifiso ezikhohlakele zabantu. Uyezwa? Nabaholi benu abakhohlakele umdali uthi ningabalandeli. Ningalandeli izifiso zabo ezikhohlakele zabantu. Min qablu wa adallu kathira. Abeduka ngaphambili futhi abadukise abaningi. Labantu labenibalendelayo balandela abantu abeduka. Manje nabo sebenzani sebedukisa abaningi njengoba benidukisa nje. Allahu akbar. Wadhallu an sawa'i sabil. Futhi abadukise abaningi baduka kude endleleni elungile. Labaholi benu laba bayanidukisa nabo badukisiwe ababedukisiwe nabo. Njengoba benidukisa ngendlela abanidukisa ngakhona nihambela kude nendlela elungile. Allahu akbar. Wadhallu an sawa'i sabil. Banidukisela kude, banidonsela kude nendlela elungile. Ingake usathane eniphosela intambo yakhe esebenzisa bona ukuthi nibambelele kule ntambo kaSathane anidonse kancane enidonsela esihogweni. Akanijahanga uSathane. Nampa abaholi benu bayizinceku zakhe. Nina nizikhonzi zakhe. Bona bayizinceku bayamsebenzela, nina nizikhonzi zakhe ngoba nikhonza uSathane egameni likaShembe. Nikhonza uSathane egameni likaJesu. Nikhonza uSathane egameni likaJehova. Nikhonza uSathane egameni lamadlozi.
nikhonza usathane egameni likaMariya ocwebileyo. Uthi umdali lawo bantu labo enibalandelayo abanikhonzisa usathane egameni labo bonke labantu engibabalayo banidonsela kude neqiniso, banidonsela ebumnyameni lapho niyokhala khona nizisole kusasa. Vula ingqondo-ke mfowethu, vula ingqondo dadewethu, isikhathi singakafiki sokuphela, ngoba uyongikhumbula mhla uficwa ukufa. Lo omkhonzayo ethuneni ngeke umbone. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.